Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Ake sikhulume ngokuphupha ukukhala. Ukuphupha ukukhala-ke nakho kuyahlukana kaningi, kodwa nje ngizothi qabu qabu. Ukuphupha ukukhala kungabika ukuthi-ke khona isilwane onaso, noma khona isilwane obelethiswe lona. Sona manje siyaklinya ebusuku ukuze kugcine-ke kube ukuthi uyakhala. Kanti-ke uma ukhala ngenxa yenjabulo kusuke kubika ukuthi-ke kunenjabulo ezayo. Ukukhala-ke ukuphupha ungakuvikela kanjani? Kuzomele-ke before noma ngaphambi kokuba ulale ugeze-ke ngamanzi anosawoti ukuze uvikeleke kwizimpuki nezilwane ebusuku. Ungakhohlwa-ke ukubuza umbuzo kwi-comment noma ngabe imuphi ngizokwenzela eyakho ividiyo siwuphendule. Kanti uyakwazi-ke futhi ungi-inbox-e ucele inamba ka-WhatsApp la ozosibuza khona njalo ekuseni uma unamaphupho. Nisale kahle.